Alright, nizama Afrika mthatha kama usizo sibongo ngasho uzisizwe inkalakatha sizwe Vintla Suthi seThekwini ke Durban ICC ila ke khona ke IEC ikhethe ukunquma ukuba lapha ke ibale khona ke amavoti ke lapha ke eThekwini ke ngakusho ukuthi ke kwamanje buka ke amavoti ke saqhubeka nje ibala kusaqela kakhulu ukuthi ke ngaqedwa ke ukubala amavoti njengoba sazi ukuthi ke ezinye lapha ke izi inhlaka zokubala ke noma ke ezokuvotisa ama voting stations ke aqede cishe lapho ukuvotisa ke kusha ihora ke lesine ekseni kubuka njengamanje ukuthi ke IEC imali saqhubeka nokuthi collect ke amavoti ke kuma voting stations kahlukahlukene isifundazwe kwaZulu Natal kanti ngemiphumela esifundazwe kwaZulu Natal izokhishwa ke lapha ke eThekwini Durban ICC okwamanje singaqinisekisa ukuthi MK Party isa leader ke lapha ke ngithi ngo 57,602 amavoti mangaphosisi ANC somewhere ku 27,800 some 86 I think uma ngaphosisi but ilawo mavoti kwamanje ke asaqhubeka asabalwa lapha ke kwaZulu Natal ke ngiyabona ukuthi ke khona intatheli ke ezi emkatshibovu ngizibonayo ke lapha ke ezizobheka ke uqinisekisa ukuthi ke uhamba kanjani kubala amavoti kodwa kwamanje kubuye ngathi ke iMK Party isa lapha kusalida ke ngokwamavoti ke okwamanje sayela kakhulu ukuthi ke singaqinisekisa noma ke sisho ngokukhulu ke lapho ukuthi ke iMK ke ingase iluhle ke lapha ukhetho kwaZulu Natal kodwa ke sisabukusisa ukuthi ke uqhubeka kwesikhathi yekuphi okuzokwenzeka kwamanje silokhu sinithasi lapha ke ngokuqhubeka ke lapha ke eThekwini eDurban ICC kodwa singakusho MK okwamanje isalida ke lapha ke ngamavoti omunye uthi ke sayela kakhulu ukuthi ungasho ukuthi MK sesinqoba ke sifundazwe kanti abanye basho ukuthi ke yebo izinkomba lezi ezisho manje ukuthi MK ikhalimo kanesifundazwe iKwaZulu Natal kama sisibongo washo sizwe inkalakatha sizwe Vintla Suthi cheers bye siyabuya sihambile.